Sanibonani, igama lami nguLwando Nonsiku. Ngizoba ngizokhuluma the way engijwayele ukukhuluma ngakhona ne, ngizoba neqiniso. Kanti why thina abantu abamnyama base-South Africa sithanda ukucindezelana phansi thina ngokwethu? Like ubani onengqondo omdala onengqondo ephusile ongayenza lento eyenziwe kule ngane le uCwecwe? Ngizocala ngokuthi justice for Cwecwe, justice for Cwecwe. Ayisi-right lento eyenziwe and abantu abayiphakamela kakhulu abantu besifazane. Angithi besilisa abekho kodwa bayingcosana, bayabaleka abesilisa kodwa bayiphakamela kakhulu abantu besifazane. Mina bengithanda ukuthi abantu besilisa nabo bayiphakamele, sibe baningi sithi justice for Cwecwe. Njengoba kusasa kuzoyiwa o-R Tambo kuyomatshiwa, bengicela nalaba besilisa balethe isapoto siyeni sonke siyomatsha le O_R Tambo. Ngithi justice for Cwecwe. Lo muntu oyenzile ngathi angatholwa abanjwa, aboshwe avalelwe, isikhiye salahlela le kude. Ayilunganga lento eyenziwe enganeni. Ngithi nxese emndenini wakaCwecwe. Justice for Cwecwe, justice for Cwecwe. Ngiyabonga. Igama lami nguLwando Nonsiku.